Uyaphila umfundisi. Iyaphila Manyolo. Umfundisi ubani? Icwenza wasemaphetini ethempelini lasenhlanzini. Bamfundisi awusichazele ngohambo nje. Lolu uhambo lidala lwaqala kubaba mkhulu. Ladlula la enkosini yesibili eyaziwa ukuthi inkosi ilanga. Ladlula enkosini yesithathu eyayibizwa ukuthi inkosi inyanga yezulu. Ladlula enkosini yesine eyaziwa ngokuthi ngolamakhosazana. Namhlanje senkosini yesihlanu lelibandla ebizwa ngonyazi bezulu. Leli bandla ke ushintshana lamakhosi liqeda iminyaka engaphezulu kwekhulu neminyaka u8 likhona. Manje ke lokhu lwahamba kusona losikhathi akaze belishintshe lutho ushembe kulo lokwahanjwa kusona ngesikhathi kababa mkhulu kuze kube namhlanje. Onke amakhosi alelibandla azange akushintshe lokuhamba, azange akwenze ngendlela. Khanjwa ngezinyawo, kubuye ngezinyawo, kubhinqa amabheshu, kufakwe imiqhele ekhanda, makuye kuphathwe yembongo. Kuze kube namhlanje kusuka emakhosini adlule kuze kube namhlanje ayikho into entsha. Namhlanje ke leli bandla lalinabantu lesikhathi ababekwazi nokubaleka ngesikhathi sikaBhombela. Namhlanje ngesikhathi sonyazi kuhamba abantu ongabazi bangakanani. Uma yonke into bebehamba emgwaqweni ayikho into ebiyinyakaze ngesikhathi senkosi yesihlanu unyazi lwezulu. Siyakubona ke thina lokhu ngaleko kutshelwa ukuthi ubumnikazi wesonto uqobo lwakhe uBhombela isitilo samampondo uzokwenza konke kube kusha. Iloko nje engakwethula ngesikhathi. Baba umfundisi cela nje ababukela iDVD emakhaya awusibenge ngokubaluleka ukuhamba phansi njalo ngoJanuwari ukuthi into edazihambe phansi yini ingqinamba yokuhamba phansi. Isingqinamba ukuhamba phansi isifungo lesokuyinikela kuNkulunkulu. Kuyisifungo lokubunikela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu athi noba unazi izono akhumbule unyawo lwakho lisuka ebuhleni noma lisuka lala sisuka khona ngesikhathi hamba phansi ngoba labantu bahamba nje inyawo zabo sezibhlungu lesimangaliso. Uthi ubaba wesibili ekhuluma ngalokho hamba phansi uthi manje hamba phansi nenizwe ubuhlungu obukhulu uthi nihletshwa amatshe uthi niqhuzuka uthi ngesikhathi ninethwe imvula uthi ngelanga nishiswe ilanga uthi kodwa mase nifike la kule ntaba uNkulunkulu lo ushembe uyanenza nikukhohle konke lo ukuze nithi ngonyaka ozayo siyophinde sihambe phansi futhi. Uthi mase nifike la ushembe lo uNkulunkulu ushembe uyanenza nikukhohle konke ubuhlungu enibizwe endleleni ukuze nakho isifungo sinangonyaka ozayo sihamba phansi futhi. Ingakho lo hambo enganqamuki. Ngoba njengoba bezofika nje eKenani labantu bezofika beqhubeka inyawo kodwa uzokwenza ushembe bakukhohle konke lokho. uNkulunkulu uzobenza bakukhohle lokho uNkulunkulu onyazi ukuze bathi nangoJanuwari ozayo sihamba phansi siyeKenani. Ikona okwenza ningaphazamiseki ngoba phela ibhlungu le ndawo khanjwa etiyeleni ngesikhathi libalelana baxebuka inyawo abantu khanjwa gravel bahlatshwa abantu amatshe abantu kodwa abasha sigcinile ukuhamba namhlanje ngoba ushembe uqede bafikela babenza bayikhohle onke leyo nto. Amazwi akhe la Umfundisi awusibekele nje iyalo ukuhlala phezu kwentaba ukuthi entabeni uhlala kanjani. laba phezulu kwentaba indawo eyingcwele ngokuphindaphindiwe noma ingekho engeyingcwele kodwa mase ilapha ngokomthetho welibandla indoda ihlala ekamela lamadoda iphuma ngoba esontweni noba emthandazweni noba eguqweni. Indoda ihlala ekamela lamadoda. Amakhosikazi ashadile ahlala ekamela lomama elaziwa njengojamangweni lelibandla. Bese kuthi amakhosazana ahlala ekamela amakhosazana angashadile ayizintombi into ahlala ekamela amakhosazana olibizwa ukuthi yisesipholi. Ilapho kuhlala amakhosazana wodwa engaqobeli ngekho umuntu wesilisa ongena khona kungekho umama ongeka khona kungekho indoda engena khona. Siyabonga. Yabonga. Ngiyaphila kanjani? Mshumela uNcube enqabeni Thempele. Mshumela
Awusichazele lapho kwenzakalani. Sisengonweni esinye seyiteshi engena kusibala-ke eziningi zendlela masuke sihamba umhlangano siyaphezulu kwentaba ey'ngcwele. Sisengonweni la ethuba lethu. Isiteshi la umhlangano nje ubona kukhala igubhu abantu benyakaza, uJehova useyanyakaza. Amake kwanyakaza yena-ke kunyakaza yonke into ngoba uyena osiphethe, izwi lakhe elokugcina. Hlumela uchaze ngalolu hambo nje okukhona abafikayo ukuthi uhambo likaJanuwari uthi uNkulunkulu uShembe owayekhuluma noShembe owubhombela uthi leli bandla mawusulakhile ngifuna laba bantu ubathathu ubalethe kimi njalo maqala unyaka uyabuza ukubhombela owakhanda leli bandla umsunguli waleli bandla uthi inkosi ngiyobabulala bonke yini ngibalethe kuwe ezulwini. Uthi uNkulunkulu cha Shembe uyobathatha ubalethe phezulu kwentaba bayothi mase befikile phezulu kwentaba ebese ukhetha usuku ubakudundubeze entabeni uthi uzobingelela intaba ngoba sengehla ngiyobabuka njengoba siyapheka kwentaba nje siyovezwa uShembe uyosiveza kuNkulunkulu. Abantu awukho umhlangano obaluleke njengomhlangano kaJanuwari eNazaretheni ngoba siyobalwa phezulu kwentaba njengoba sihola nje uyosibala phezulu kwentaba asamkelisa ibusiso yonke inhlobo yibusiso. Ngiyabonga. siyabonga.